Thina ke siqhamuka embonini lethe zokuthutha ngamatekisi uSantaco. uSantaco ke uphi uSantaco inhlangano iyona ephethe imboni yamatekisi yonke eningizimu Afrika. Ebese kuba yile team engikhuluma ngayo kahle komela Santaco, kuba amaphoyisa uMetro, kuba amaphoyisa uSabs. Zonke inhlaka ikhona zonke zimelelekile ukwazi ukugcina umsebenzi wenkosi uhamba kahle. Umhlangano wenkosi enkulu unyazi lwezulu unyaka nonyaka njengoba sihlezi sikhona lapha kuyenyuka impela njengoba nje besikhona la ngoJuly sasithi abantu baningi kakhulu. Ngonyaka odlule sasithi umdedele mkhulu kakhulu okukhomba imisebenzi yonyazi njengoba sithi unyazi uNkulunkulu nje abekho abantu abangaka abangasuka nje bezokhonza umuntu. Sesihlukanisile ke nezinto eziningi kusona namhlanje esingesazenza so ihlukanisa namakamelo ethu sizozila ukudla okuthile silinde ngoba ilast communicator khona noNkulunkulu sixhumanisa khona noNkulunkulu ngayo yonke indlela ngokudumisa ngokukhonza ngokusina ngesidle singcwele simayo. Ngiyayibongela ukuthi uNkulunkulu ungihlengile siqala unyaka wazoba manje sesingena komusha njoba sihamba ke inkosi unyazi lwezulu isise Canaan isisa esibukweni lapha khona kuyobalwa Amanazaretha inkosi unyazi engene nawo enyakeni omusha. Sizongeza umdedele siphile phakathi sizosuka nalapho unyazi siyongena eCanaan sihamba nje singena lutho sijabula kakhulu fundisa umathenjwa wonke amagumbi wanomhlaba iAfrika yonke ihlangene la akekho ngekho omdala omncane sicela uNkulunkulu akasiphe imizimba emisha sihambe sesifike phezu kwentaba eyingcwele simunye sibambene. Shumayeli Manxele lo wale emhletsheni eduma besabe sihlangene la ebuhleni bamaNazaretha siyahamba sizofaka umdedele manje siyaphuma siye eCanaan sohamba nonyazi lwesizwe siyofika eCanaan sihamba phansi siyothatha izibusiso ezokwakha imisiyo babamkhulu. Njengoba ngibona la kunje siyambonga uShembe ogama lakhe uNyasi lapho kufinyelela khona umbukiso bhanyabhanya wethu lo wakabona media. Sibonga ukungena onyakeni omusha nje sizongenisa umdedele ka2024 kokuqala nje sizongenisa umdedele ngoba sizwa kumenyezwa nje emuva. Ngikhumbula amazwi enkosi ngonyaka odlule ithi ngoJanuary ozayo siye eCanaan base baningi abantu abezayo bayobe bengaphezulu kwenu nina enikhona lapha. Namhla ke kufezeka ke amazwi enkosi eyayiwakhulumile. Sithi ke sicela uNkulunkulu engathi nakulonyaka angalokho esihlengile nje kulolu hambo lwakhe lwaseCanaan. Bese ke uhlonipha ke ukuhlangana kwaNkulunkulu. Kusingusisa. Kusingusisa.